Phansi ungapheli umoya. Babexosha hamba ohlala kumabhiza. Ngithi ngiyobiza uma. Gijima Sandile uyobiza uma wakho. Hawu yini wena fike ngijubane nje ubona cishe ungiwethi. Mama, mama, uyafuma mncane. Phela mina nalo vele yinja nje imele ife, imele ife vele. Hawu, baxoxani lapho? Mama, mama, uyafuma mncane. Usega kafe. Nyoka kabi leyo, imele ife vele. Ha, uthi mama inja. Vele yinja. Habe. Like ngiphinde ukubona udlala nalo mfana qeda kuhamba la. Ngizokurathaza mfana ngikudlavaze uzowabuyela eyi kuyihlo lo ngimnyanya engangimbhonya and ngangimbhoma ngizokubhonya nawe futhi. Yebo ma. Leso-ke asithembisiswane. Andoda, mawuphusya. Mnumzane bengakafiki nami ngilinde bona benosandile. Hayi kuyezakala-ke wembhemu. Hayi ikati yafa usho ngena ngakuphi ngapha. Hayi ngento engena ngathi ngena ngami ngicabanga. Hey bafo. Ah wena kanti lo mfana. Yeah. Yeah. Suka manje. Ngithatha isihlalo ngilengele. Ayi. Ngiyabonga ndoda yamadoda. Nyawanilani madoda nisho kulindwe ba. Ayisilindi siyavuka. Eh awusho kwemeli. Mana le ndoda legqwa amajazi amanaphunaphu nayo izobamba imeeting. Yebo-ke bhuti. Hawu, nangoku siya. Yaphileka madoda. Akaphileka. Sibingelele. Yami. Usiyabonga ngishangase ngokuyiqasha. Qhamuka le emhlaba uyalingana kaNongoma. Hamba na eh. Uyazi ukuthi makubanjwa imithini iyacima ifoni. Noma iyakuhlula ngicimele yona. Lona-ke ngihamba naye Timothy. Indoda engikhule nayo le. Awusithemba ukhona amabhesi. Yaphila kodwa. Yeah. Naso. Hayi bo, wendoda. Awuyona nje yona ingane kaCici impi Shangase. Hayi bo. Ngiyona ubani ke wena uzongibuza lokho? UNgosandile Shangase. Hayi bo. Ngiyazana kani madoda. Umfowethu lo. Ya, mfowethu. Ngamgcina ngisemncane emabhiza nginomfo mfethu ukuthi ungawucabanga ukuthi ngizoba naye nje. Awukanti uwe bafo. Hayi mina. Uwe. Hayi mina ndoda yamadoda. Usiyabonga-ke mina mfowethu. Awu, ngiphile nje ba. Manje ubalo naye uwe le. Hayi lo. I-bodyguard lami ungadanga. Ungadangana. Ya. Ungadangana. Yaphileka. Ngiyaphileka. Thimonike lo. Ayisuka manje mmeli kuhlala amadodana. Qhela qhela. Awushokeke wemmeli Philani. Ngabe usibizelani? Imayelana nani le meeting? Siya, le meeting imayelana nefa lababa wakho. Hayi bo. Ifa lani manje? Angithi ubaba washiyela mina amatekisi. Senifuna ukususa iy'nkulumo ngento engathi shu. Hayi madoda musani ukubanje. Ukuthi washiyela wena kuchaza ukuthi phela ngeke kuhlale kungaxoxa ngani. Wena vele unochuku. Sukela seyingane unochuku. Masidla ndawonye usheshe uphange. Lana ngiphethe le wili yababwenu uCijimpi Mancinza kaShangase ewu-original. Iwili kababwenu yokuqala iyayifotshwe uDoris Zulu kanye nommeli wababwenu wokuqala owayekhokhelwe imali. Ngabe uyamazi uDoris bhuti? Yebo bhuti uDoris ngiyamazi, salukazi sengizalayo leso. Angabi khona into akayenzile mhlawumbe ngizomlungisela nje fast uyabo. Izinto nje zizolunga maduzane nje uyabo. Umam Doris nami ngiyamazi bhuti. Ngiyaxolisa ukuhla lokho kodwa kufanele ngikusho. Wayeyisikhohlakali somama. Wangihlukumeza mina umam Doris bhuti uyangizwa? Hey wangihlukumeza bhuti mfethu. Awucabangi kwathi kushona uma ngithi ngiyomcela ukuthi angisizele uma egula uma ewile engadini wayilima uma ngikhumbula kaze eminyakeni eyishumi eyedlule. Wathi uma wami yinja ngeke amsize. Waqede lapho wakhiyela amakhabethe. Bafika abantu ababezomngcwaba uma bangathola kudla. Bathola amakhekhe kuphela. Ngiyaxolisa ukusho lokhu, ngiyaxolisa futhi ukuphazamisa umsebenzi wakho. Qhubeka bhuti. Ngiyazwelana na ayi nabantu aba uzalwa izinja emhlabeni. Uthini bhuti? Uthi salukazi sami yinja. Usho uma ongizalayo. Aswe, akazi Azi lokho. Yeah. Sufuna ukufa. Ngitshele mina uma usufuna ukufa ngizokuhambisa. Hayi. Iyehlisa nomoya. Ngichaza kuqala ukuthi le wili ikhomba bani. Ngakubuzile ngitawazi lokho. Yeah. Ayi phela phendula phela kubuzile angini. Hayi sisi umoya ngene ngene. Hayi. Hlala phansi. Abafana bamanje sebesijwayela kabi manje yazi. Lalelana-ke wembhemi. Lokho emndenini kaShangase sikusebenzisa uyezwa? Awuzusithusa ngebhamu. Ibhamu uphathwa yiqhwaga, angazi noma sisemthethweni lesi sibhamu sakho. Kakhulukazi kumuntu womthetho, asimthusi ngesibhamu, siyamlalela azeqede ngoba wenza umsebenzi wakhe. Awubambeke lesi sishwaphuna sakho. Iwili kabakwenu ewu-original ikhomba ukuthi konke imizi namatekisi kuphi longaku Hayi mani khuluma mani kubhilonga kuba. Kuphi longaku Siyabonga Shanga. Hayi ngeke, hayi ngeke. Shintsha nini manje? Shintsha nini? Eh, angithi hayi angithi wini mina. Amukonke kubhilonga kimi. Mina konke kubhilonga kimi. Amatekisi, umuzi loseGoli, ubhilonga kimi. Yes, yes. Wenziwa njalo ngelangeni. Yo, sengilahla wena wena. Sengilahla wena wena. Ngiyakulahlwa kwenziwa njalo bhuti. Sengilahla, usengilahla wena. Akwenziwa njalo. Uyabona? Yabo wena, uzosindela lo wena. Yabo kuthiwa akekho, ngoba ngiyakujuqula mfana wami uzobona. Engene ngene phela usuzosiphatha ngamasimba. Akhuluma kanjalo nomuntu womthetho. Kakhulukazi oqhamuka Department of Law. Yazi wena, ngibiza ngamasimba. Ngibiza ngamasimba. Yazi wena. Hayi wena ngikuthathile but wena ubuda. Ngakuthatha ngikubeka la, ngakususa la ngikubeka la. Wathi uma usufika la ngaze ngikuthi hello. Wase sahamba saye sayomnakekela lo muzi lo lapha eGoli. Eyi, yazi wena, wena ngikufakile entweni wena. Wena ngikufakile entweni wena ingoba ungangiboni wena. Indlela ongibonga ngayo le. Hayi man, mina salanda. Kanisalanda zinja ekhoxokile. Yeli, aniphakelwa nini emakini. Hey, ngeke kuhambeke mfana. Asudelelwaka ume mabhizi. Asudelelwaka uwe ngesibhamu mfana. Ngiyabona-ke ngijwayele ukukhipha leli thawula kodwa manje kufanele ngilikhiphe. Ukuthi iwini ibhilonga kumina ngithi uma wakho inja yashintsha iwini kababa. Angizutshelwanga uwamasimba. Ukuthi ngikushaye. ngale nje uphawula ngazo uthathela isikhathi. Yazi wena. Ubiza uma wami ngenja. Abhiza. Ubiza uma wami ngenja. Lalela mntana. Ubhanqa nombeli-ke. Ngajanga. Ubhanqa nombeli. Ngajanga. Awusungichaze. Sokushwanqa nombeli. Uyinja wena. Vele noma wakho yinja. Awu. Yazi wena ngizokudla ngisibhakela manje. Mfowethu siyabonga. Lenza iqiniso. Sambeni. Umadoda, ngiyakwazi mina ukuphuca iwili mina. Niyezwa? Mina mfethu iwili leya ngayisebenzela. Ngoba sekuqhamuka sekuthiwani siyabonga. Shangazi, umfowethu lo omncane. Ngimdala kunani, yes. So angifuni mina umuntu engijwayele kabi. Yabo njengamama, zohlukumeza kwasane, mama, ngane, baba, bonke silwane. Noma kuthiwa senzanga lutho bafo, kodwa ngitshela sohlukumeza thina. Uyagula. Ngiyakutshela, uyangiphikisa-ke. Uyakuphikisa. Uyangiphikisa-ke. Uyakuphikisa. Hey, nona. Webaba. Uyavumelana ukuthi ingane singahlukumezi or sihlukumeze? Asingahlukumezi. Alright, singahlukumezini. Kodwa mina umuntu engimfunayo loyo leya 40 wheel. Ayi gazi ngizoyibamba. Hey. Ayewa umadoda. Ya. Naku sengikhohlwa lapha. Wow. Ye kunomlisa la ozofika. Bethi ibhokisi. Oh, sengikhohle ukusho igama. Igama lakho sengwani. Ha, iyacobezela bo ngiyayisaba nami. Hayi. Hey, inekhanda leyankunzi. Hey kodwa uthi ngithule. Izo kuzoba kunebhamu ezintathu noma ezine bangaphosisi. Kodwa ngifuna mfethu siyothola iloya leya fotshiwe likababa. Ngifuna ngithole kahle mina usandile Hlangasi. Angizalanga mina yinja yeso. Ngazola umuntu mina. Ngqo. Ingqwele yeso. Ngibona madoda. Emadoda ngamthola uSandile Shangase nali iphasela lakhe. Hayi mina uSandile Shangase mnumzane. Ngiyabonga ukuthi usheshe wafika. Bambe ithambo lamahhala mnumzane. Sibonge mnumzane. Sure. Ayike anginikele bafowethu ngokwenu. Wena bamba la. Nawe bamba la. Sekuzophuma umcimbi yabelungu. Thanini. Ngingqale mina, ngingqale mina. Ngingqale mina, ngingqale mina. Shono wethu. Ngingqale mina, ngingqale mina. Ngingqale mina, ngingqale mina. Wedali kwahamba kanjani kwi-meeting? Ayisithandwa kwahamba kahle. Iwili yababa siyabonga yabhile masiyabonga. Kuhle, kodwa nawe uyaphila. Yebo dali ngiyaphila. Dali, yindaba singasahlali ndawonye. Ayi angazi dali. Ish, nayi imeseji ngena ephuma kusiyabonga. Kaze uphezu kwami mama. Kanjani? Nangathi siyabonga angiphuthume lapha ngasenzansi. Hayi okay ke ngizokubona bye bye. Ngizokubona-ke. I need to go around the mountain like a go. You need to trust in me. You keep on fighting. Engabe ubuya phi isikhathi eside kanje? Ayikhuleka sithandwa besadila nento encane lapho siya. Mina nosiya wakho seqale ukungicasula. Awungani sithandwa ngoba siyaxazulula le ndaba yey'mali zosiya. Yizwa nje ukhuluma amanga uze uyanginkingisa. Awu kahle sithandwa wazi ukuthi manje senginamali. We mabhizi uyokhohlisa abangani. Awushokeke sithandwa. Ungibizelani la? Hayi bengizokubona. Ngoba ufuna usengahamba. Awudala ngisabanga noma ihagi. Hayi ngiyawaza-ke. Loaded force, coming with a force. You drive me loco, shawty. It's time we take a Wemadoda, photo. nayi-ke intombi kamabhiza. Ini? Intombi kamabhiza. Ake asixolele ngayo fast. Sawubona. Yebo, Kunjani? ngiyafika. Awuhlekisani nomabhiza? Yebo, ngihlekisana naye. Hayi okay ke sisi wabantu ayisingahamba. Ye wena uzosazisa yonke into eyenzakalayo phakathi kwamabhiza nosiya. Yebo. Cha ngeke ngenze leyo nto. Ye wena uthini? Uthi ngeke kwenze leyo nto? Okathi okhipha itshiza. Cha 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 ngizokutshela ngidedeleni ngiye ekhaya. Madoda wabo usevumile, usengahamba. Yebo mnumzane ngakusiza. Ya bhuti. Ngifuna ukutshela ukuthi lokhu njengoba wasidilivela ibhamu. Ngifuna ungatsheli muntu ngaleyo ndaba ngoba angifuni kwazi muntu. Ngoba bathola abantu abaningi izogcwala izwe lonke bese siyejele ney'nkabi zami. Kube kubi-ke mfowethu uyabona. Hayi khululeka wena bhuti, isezandleni ey'phephile. Kuhle-ke uma isezandleni ey'phephile. Ngathi ngahlala kanjalo. Hayi okay le bhuti. Sengiyahamba, ngizobuye kubona. Right. Yona mfana. Wozalani azokubamba wozalani. Mina mfana uyasangana wadlula manje. Indoda nami ngani izokubona uyasangana nani wena. Awu bengithi ma already ungale awungiboni nje ngihlupha. Yabona mfana ngizokusendela imali uphuma uphela kuleli lokishi. Ile mali le ngizosenda ngizofaka e-akhawuntini yakho uhambe. Awu ma already ngishiyelelile okishi bo. Wena mfana sislim ukhetha ukufa noma ukhetha ukuhamba noma ukhetha ukuboshwa. Eh? Yasangana wena. Awu ma already ngizobulawa uba manje sengenzeni. Yabona mfana indodana yami iyazi ukuthi wena ashintshile iwili. Shuthi hamba la phuma uphele insuku zakho azabe ziyabala. Awu ma already okay kusasa ke mayingena imali ngizohamba. Okay ke mfana hamba. Yazi lo mfana, akafuni ukuhamba ngempela yazi ukuthi uzofa fi mfana makezwa ikhanda lakhe liyaxhapha yilo mfana cishe wangiqhatha akafuni ngempela ukuhamba Hayi, mfana. Hayi ma. Awulibonanga ibhulukwe lami lasefrijini. Hayi ngibona Alright. awuyini wabuza ayikho into eyimonile lutho zanga lutho. Ngasenibona iy'poki zenu-ke manje animele niye esontweni manje yini ngibonani? Hayi akulungile uma uthi Kuhle. Nami manje manje eyi unomfana engifunayo lapha ngiyazi. Angikho mnandi empilweni yezwa ma. Ngiyamfuna lo mfana washintsha iwili kababa. Funa ukumsakaza fast emchithe ubuchopho. Hayi okay wesani. Asembe uthi uzwanga lutho ngempela. Kodwa ngempela mfana uthi ngizosala noba? Mase usufuna lo mfana uzomenzani kangaka? Yini le ngabe ufuna umenza yini? Hayi mama. Unamanje eyi lo mfana ngiyamfuna ngifuna ukumenza ihluku kakhulu eyi ungibone nje ngisela kunalutho. Ngabe nje siphila butepu. Ngabe lo muzi kade ngawuplastela. Manje-ke ke ahamba amatekisi wahamba nomuzi. Hayi ngiyakuzwa mfana. Ungifuna impela bo kodwa eyi mawungifuna eyi kwabe ngisala noba masuboshiwe. Nkosi yami. Awuyangazi ma oledi mina ngishaya clean wena uyangazi ungikhohliwe wena. Kuyafana noma kuthiwa ngiyaboshwa. Usayazi ningoja la sapho sakhona leliya clipper leliyana. Lazi naleya shandisi leya. Eyi ngikhumbuzelani lezo ndaba wena. Mzala lo mfana sawuba nentombi la. He, ubhuti wakhe. Hey ayikho leyo nto. Akalile ngaso mshela phela thina siyamabhuda thina phansi. Uma sibona yo yo sibabuli baba. Hayi mina ngiyakutshela ubhuti wakhe. Ayikho leyo nto. Ayikho nje le nto ngitshela yona mina. Ayikho mzala umtshela akadlule kala ngimtshela kudala. Wedali, wedali ngizokubona. Bye bye. Sanibona babhuti, ngicela ukubuza ukuthi kephi kwaShangase. Uzokhuluma mzala. Ngoba nje uma weqa imibizo emibili kosatha ayizobe usufikile-ke lapho. Ngiyabonga bhuti. Awumeke sisi, ubhuti wakho kade ngiwa lapha nize nimile. Cha, umuntu engihlekisana naye. Indaba ubuza. Hayi sisi, bengibona indlela ebenime ngayo iyahlekisa. Hayi wena bhuti ugcwele isikhathi sokudlala nje. Hayi ntombazane engathi uvuke ekulaleni, ingakho nje ngiphoxa kangaka. Bedala ungenzelani isilima? Uthe izolo uzongibona ungangibona. Awudali besabambe lento yasiya. Njalo nje usiya, usakho useqala ukucasuka. Awudali besakhuluma le ndaba zewili ngakutshela last time. Lento yena isaphelile manje. Babhiza sihlukana bonganakile. Awudali ngathi kuthanda kanje. Kumabhizi, funa ngithole kahle. Kumele bami phambi kwami. Funa ngithole kahle. Mabhizi, yini ngizwayo? Babe, noma usiswa umdala. Baleka!